Jesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngiyacela sikhuleke. Baba wethu osezulwini, Nkosi yamakhosi, dwala lensindiso yethu. Wena odalile izulu nomhlaba, wadala nomuntu, wadala ulwandle nesibhakabhaka, dala lonke uhlobo lwey'lwane. Wena ozwi lakhe lingaguquki, wena osithembiso zakhe zimiphakade, othando lwakhe lumiphakade, lubanzi, lujulile. Siyabonga uNkulunkulu wethu kubiza ngubaba wethu, ngoba ungubaba wethu impela. Uyasondla, uyasigqokisa impela, uyasijabulisa. Siyabonga ngosukuphila nakulo lolu suku. Sibonga ukuvuka, sibonga ukulibona Nkosi lolu suku. Sibonga ngosuku ukuthi ey'ntweni zonke besiy'celile, besicele ukuphepha nasemgwaqeni kwababheka emaphasikeni. Nkosi ukwenzile, wena wedwa ungalekelelwa muntu. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sibonga ukuthi uyasinqobela nezimpi zethu ezininginingi. Sibonga ngosukwazi ukuthi uma simi ngakuwe, akekho ongasinqoba. uNkulunkulu onamandla, uyiqhawe lamaqhawe, akekho ofana nawe. Siyabonga Baba wethu ongcwele, sizofunda izwi lakho libiyele, ukhulume ngalo. Nkosi, wena owazi iy'dingo zethu, wena osibonayo ey'ndaweni esikuzo, nalapho ekuhluphekeni esinakho, nasenjabulweni esinayo. Nkosi, sisinikela kuwe, senze umsebenzi ekuphileni kwethu nangazo lezi iy'nsuku zokugcina. UJesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngibingelele-ke bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Namanje ngisasukuma ngalo ichorus bazalwane. Iminyaka yenza njalo. Ngimbingelele-ke bazalwane, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Kuyintokozo kumina. Enhlizweni yami ngiyambabaza uNkulunkulu wethu. Ngibabaza nje ukuthi izimo impi iyeyamisa kakhulu ngakithi ngey'ndlela zonke. Kodwa kwasho ukuthi mkhulu ongakithi kunosezweni. Sanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Siyambonga abazalwane uNkulunkulu konke ama-challenges esihlangene nawo. Kodwa yena uNkulunkulu ongajabhisi, akanankohliso, akananjabiso. Ungumhlobo wethu impela. Bathi-ke abamhlophe bathi, he sticks closer than a brother. Uhleze khona. Angazi ngachaza ngithini. Inhliziyo yami inokwethaba kakhulu bazalwane, nanokuthi nje sibonanile nabanye benu. Wow, inhliziyo yami iyajabula kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu. Okukhulu kakhulu enhlizweni yami ukunqoba impi ebibheke ngakithi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi kukho konke okwenzekile, abazalwane bayaphila namhlanje, bonke baphephile. Impi ibisemoyeni, bekuyimpi kamoya. Uma ngabe ubuqine kakhulu, nempi iba stronga kuwena. Kodwa uma ngabe ubungaqinanga kakhulu, ibingangamandla akho. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, siyamdumisa. Sizofunda namhlanje encwadini yesambulo, Isambulo chapter 3. Sofunda nje amavesi amabili, uverse 2 noverse 3. Ngiyacela-ke sifunde. Ngiyakholwa ngiyazwakala kahle. Asifundeni-ke bazalwane uverse 2 noverse 3 wesambulo Revelation.
Vuka ulinde, uqinise okuseleyo bekuzakufa, ngokuba angifumananga imisebenzi yakho iphelelisiwe phambi kaNkulunkulu wami. Ngakho-ke, khumbula ukuthi wamukele wezwa kanjani. Ugcine, uphenduke. Ngokuba ungalindi, ngiyakuza kuwe njengesela, kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo kuwe. UJesu Kristu uyinkosi. Kuleli zwi-ke bazalwane esizoxoxa ngalo namhlanje, enhlizweni yami kubo bonke ebesihlanganyele nabo ephasikeni. Mina-ke kwezinye iy'nkonzo ngiyakhetshapha ngoba ngangingakwazi ukuba khona kuzo zonke. Kodwa ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Uma ngilalelisisa, ngiyabona ukuthi kule nkonzo bekuzoqiniswa nalokho sekubuthakathaka okungabe sekungahle kufe. Uma ngabe-ke nawe mzalwane wami ubusunakho ukuba buthakathaka, bekuzoqiniswa wena kulezi nkonzo zephasika. Kusukela singenile bazalwane, kusukela singenile besizoqiniswa nje ukuthi asilinde ngempela silinde sisendaweni efanele. Ngoba uma ngabe besingalinda singazi ukuthi kuphelele sikuphethe, lithi leli zwi imisebenzi ayiphelelisiwe phambi kukaNkulunkulu. Yilowo nalowo kumele akazihlole, azihlolisise ukuthi ngenze kahle yini phambi kaNkulunkulu, ngenza kahle yini, ngisahamba ngakho yini. Lithi phela izwi likaNkulunkulu, imiyalo kaNkulunkulu ayikho kude nathi, kithi. Sifanele siqonde ngaphakathi ukuthi uma ngenza into, hayi le inkosi ayithandi. Unembeza okhaliphileyo, unembeza osikhumbuzayo, umoya oyingcwele ohlala ngaphakathi kwethu, ositshelayo, usifundise, usibubulele uma ngabe sesingasakhoni ukuyikhulumela thina kuNkulunkulu uBaba. Bazalwane, inhliziyo yami iyamangala nje uma nginikezwa leli zwi. Isambulo akusiyincwadi engijwayele ukuya kuyo nje ngaphandle uma ngabe sengifuna okujulile, kodwa impilo yami ayikakafiki esambulweni. Impilo yami isasekulungiseni. Ngisafuna ukulungisa, kunezinto engisayilungisa. Manje mase ngiye esambulweni ngisuke sengi-check. Isambulo phela ilala siyi-check-a khona bazalwane. Ilama wenza i-checklist yempilo yakho, uzothi ukuthethelela uthi tick, uthi ukuhamba ngobungcwele uthi tick, uthi ulaka alisekho tick, uhlale ey'fubeni zeyiwula angisona isiwula. Uyabona, ila sesithikha khona, la sesilindele khona ukubuya kwenkosi yethu. So mangabe nginikezwa leli zwi, umoya wami uyamangala. Sengiyabona ukuthi cha, kusho ukuthi bekufanele sigcwalisele esikwenzile kule mpelasonto esisuka kuyona. Ilala besithikha khona bazalwane, isikhulumi nesikhulumi, ofakazi nofakazi, ubekwenza ukuthi uzibuke wena bese uyathika. Uthi umzukulu wami, hey gogo, ngempela sihlale sithi umuntu athi uney'nkinga. Hhayi, kukhona abantu abaney'nkinga okwangempela, kodwa futhi into enhle uNkulunkulu kuphela ukwazi ukuyixazulula. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ngizwa esho kanjalo, ukuthi ngempela asinalo elinye ithemba, asinakho nje la singabheka khona. Kuneculo-ke ewesele lithi sobheka phi naThixo uma singabheki kuwe. Sosizwa ubani uma singasizwa uwe? Bese liyamusha uNkulunkulu lithi wadala thina bantu, wenza nezinto zonke, ekugcineni wabeka inkululo ukuthi sisindiswe sonke.
Uyazi ukuthi uNkulunkulu udalile konke, wadala konke, wayesesinikeza ukuthi nakho ukukhululeka kwenu. Wasinikeza iNkosi uJesu, yazothatha konke kithi, imithwalo yethu nani nani, sasindiswa. Bazalwane, ngiyayithanda indaba yokuthi mangabe sesiphilile emhlabeni nyaka wonke, siphinde futhi sibe nephasika, sikhumbule athi ohlabelela kahle, athi umzuzu eGetsemane ngingawukhohlwa kanjani. Ngoba uthola ukuthi ngesinye isikhathi sihamba nezikhathi, sihambe nemifanekiso, sihambe ney'ntombi eziyishumi, singena-understanding, singenakho ukuqonda ukuthi ushoni ngempela kumuntu, kimina uqobo, umuntu yena uqobo. Uma ngabe ngathiwa iNkosi uJesu iyabuya namhlanje, uzokufica wena uphetheni, uzokufica wenzani? Ngoba phela lithi izwi lakhe uNkulunkulu Baba uyobuya njengesela kwabangalindile. Angithi isela size singalilinda, kodwa thina siyaqiniswa njengabantwana baNkulunkulu ukuthi asilinde. Uma ngabe ulindile, angeke ibuye njengesela. Iyobuya iNkosi ulindile, uredi, ufana neziyisihlanu kulezo y'ntombi ezazinamafutha ey'baneni zabo. Amafutha-ke bazalwane anethendensi yokuthi agcwale, achichime, achitheke. Kodwa uma ekuchitheka, awachitheki wonke. So, kusho ukuthi iNkosi uJesu uyofike sithe ciki phezulu ukugcwala, ngoba phela amafutha ethu ayobe egcwele. Lithi-ke leli zwi, sithi-ke isihloko engisibeke kule nkonzo, sithi vuka ulinde, uqinise nokuseleka. Yilokho bekwenziwa kulezi y'nkonzo zephasika besikusona. Uma ngabe ukubona ubuthakathaka bakho, qinisa-ke manje, lungisa lapho. Lungisa lokho okubonayo ukuthi, hayi, lokhu yikhona ongazuthi uma iNkosi ingabuya ngingasala. Ngike ngalalela omunye umfanekiso, angisazuthi kwakuyikuphi, kodwa ngathi kwakuxoxa nje ndawana thize, angazi noma kusenkonzweni noma kusemngcwabeni, angisakhumbuli. Noma ngangikufunda ndawana thize, angisakhumbuli. Kodwa ukhona umfanekiso othi awufane nawo eBhayibhelini. Umfanekiso othi awufane nawo eBhayibhelini, ngicabanga ukuthi uMathewu, akuthike ngikubheke. Is it Matthew or John? Ngicela ukubheka nje bazalwane, ungibekezelele. uMathewu 24 kuthiwani? Matthew 24 verse 24 42. Ngakho-ke lindani ngoba nazi ukuthi iNkosi yenu iyafika nini. Yes, ulapho-ke lo mfanekiso. Hayi, awukho. Uthi kepha uverse 43, kepha anokwazi ukuthi lokhu ukuthi uma umninindlu ebewazi umlindo iseli liyafika ngawo, ubeyakulinda angavumi ukuba indlu yakhe ifohlwe. Ngakho nani hlalani nilungele, ngokuba indodana yomuntu iyakufika ngesikhathi eningasicabangiyo. Ayi, akusiyona. Angisale sengiyixoxa-ke bazalwane ngoba ngisakhumbula ukuthi ikuphi. Kukhona ukuthi ikhona lelo mfanekiso uthi umuntu othize wahamba wayezweni elikude ngowebhizinisi, washiya abantu emzini wakhe ukuthi balinde. Akashongo isikhathi azobuya ngaso, kodwa washo ukuthi uma ebuya uzobaklomelisa. Ithi-ke le ndaba engayizwa, umnikazi wendlu ehambile, wathi sala unakekele yonke into la ekhaya, ungibhekele.
kube ngazuthi ubheke kwakho, kungabi bikho lutho olonakalayo. Lokho engiyobuya ukubambile ngiyokunikeza khona. Kuthiwa-ke indlu yayiyinhle kakhulu bazalwane, yayiyinhle indlu, ikhaya lilihle kakhulu. So ubaba lo kuthiwa wayehlale abambe udonga lwendlu, acabanga ukuthi hawu nangu umnumzane eza abambe udonga lwendlu, efisa ngathi mayifika umnumzane afice ebambe indlu, uzomnika indlu. Ngebhadi lakhe esa-concentrate lapho ekubambeni indlu, ukuthi aficwe ebambe indlu khona ezothola indlu. Izinja wangaziphakela, izinja zafa. Uma esezwa iphunga, aphuthume athathe inja athi uyoyigqiba masishane abuye azobamba indlu. Kanti ngesikhathi eyithatha inja efile enukayo, ngesikhathi ebuya umnikazi womuzi. Sekusho ukuthi-ke ngoba phela umfice ephethe le nja, uzothola yona-ke le nja. Injalo-ke bazalwane, nendaba esikhuluma ngayo namhlanje. Uma ngabe usagodlile okuthize, izobuya inkosi. Usagodle leyo nto egodlile, uzowuthola umbuso? Ngeke uzowuthola umbuso, kodwa uzothola ukuhlupheka, uzothola umvuzo waleyo nto iphethe. Bazalwane, ilokho-ke namhlanje esikhuluma ngakho. Asiqapheleni, njengoba izwi lithi asilinde. Khona kofakazi okhulumile ngokuthi siyaqapheliswa, kuthiwa qaphelani. Uma ngabe esefakiwe umzalwane kuleli bandla kwakuthiwa uzofakwa kulona, kwathiwa qaphela ngoba inkosi izobe isizobuya. Efakazini kukhona nje kofakazi wakhuluma ngalokho. Inhliziyo yami ngathuthumela, ngaqala ngazibuka amacala onke. Ngibona lokho okuncane engithi mina kuncane, kanti akukuncane ngoba uNkulunkulu akakufuni. Uyabonisa izindlu bazalwane. Eyi Nkosi yami, ngiyafisa sengathi inkosi ingahlanzisa izindlu zami. Njalo uma ngihlabelela lo mhlabelelo ukuthi hlanza izindlu zami, nokufisa konke kwami, ngiyaluza usizi emphefumulweni wami, ngoba ukuzindla kufana nomoya. Kuthi nje shaphe uyithole usuthe uma ngake nje ngithola ithuba mhlawumbe lokuthi ngicule njengosibanibani, uma ngake ngidumise njengosibanibani. Uyazi ukuthi lokho nje kukodwa kuncane uma ngabe ngikusho, kodwa kusho ukuthi uNkulunkulu awuwenzanga umsebenzi ophelele kimi. Eyi bazalwane, usizi ngiyaba nalo lezi zindlu. So lithi-ke leli zwi asilinde siqinise nalokho bese kuzofa. Uyazi ukuthi kukhona ukuthi kube khona isono esikhula size sikwenze ushone phansi, kungabi bikho lutho, ungabi bikho amandla. Uze umzalwane ethi angisakwazi ngisho ukukhuleka ngenxa yale nkinga. Lithi-ke leli zwi asiqinise, asiqinise lokho sekufa. Kusho ukuthi asisuse. Ngavukelwa yizwi elithi kuyeke kuhlume nokhula. Kuyeke mase bevuna abazovuna abavele basiphule konke. Mase besiphule konke bese kuyima-ke behlunga. Ngayibuka le nto ngathi Nkosi yami, sizofa singekho ready ngoba nakho sinokhula. Sobe singekho ready. Uma ngabe ebuya owasihlengayo, sesingasahlengekile thina. Kuyinto enjani? Enhlizweni yami kuyavuka nje bazalwane ukuthi kulesi sikhathi samanje sibhizi sibukana nengaphandle lomuntu. Sibukana nokudla esikudlayo, ukudla kwenyama. Sibhekana nezinto, ukunethezeka kwalesi sikhathi.
sifuna ama-comfort zone alesi sikhathi. Kodwa okusalayo uNkulunkulu obheka inhliziyo ubonani kithina? Yini le esingathi silindile uma ngabe sesiyenzile? Athi ohlabelelayo athi dela konke, dela manje okomhlaba kuyadlula. Bazalwane, uma ngabe singabhekisisa ukulinda kwethu, simele ukulinda sisendaweni efanele, sisebungcweleni. Kodwa asingabambi udonga lwendlu kube kufa okuthize. Ngoba sizothi uma sithi siyagijima siqhelisa lokho okufile, afike umnikazi wendlu. Bese samukeliswa lokho esikubulele. Bese siyavuzwa, sithole umvuzo ngalokho konakele. Angazi-ke bazalwane ukuthi mhlambe mina ngedwa engizizwa kanje, kodwa ngiyanxusa nje. Sesihambile kangaka, bazalwane, sahlangana kwakhulunywa. Ungonjani uma ungabe ungasezwa? Ungonjani ungasezwa? Lapha kwabaseKorinte, 1 Corinthians, kwabaseKorinte bokuqala, chapter 15, verse 34 wakhona. Uthi phaphamani ngokufaneleyo, ningoni, ngokuba abanye abamazi uNkulunkulu. Ngisho lokhu ukuba nibe namahloni. Asiphaphameni bazalwane. Ake siyeke ukubheka umuntu ukuthi uqhamuka enjani ngaphandle. Ke sibheke ukuthi ingaphakathi lakhe linjani. Angazi noma ngike ngayixoxa yini le ndaba ukuthi kuye kwafika ngafika kwenye indawo, ngafica ukuthi kunentombazana engagqokanga nakahle. Egqoke lokhu esithi thina akufuneki. Kodwa izwile kuvangelwa, yamkhetha uJesu, kodwa ayinakho nhlobo okunye engakugqoka. Uma isize enkonzweni, asisabulaleli izwi, sibuka yona. Asisalaleli izwi, sihlulela yona. Bazalwane, sizomkhipha-ke lo muntu enkonzweni. Kunalokho mhlawumbe bekungangcono simamukele enkonzweni. Bese kuthi emva kwenkonzo bese siya-ofarisha. Lowo onakho athi ngicela sihambe siyofuna okunye ukugqoka ozokugqoka next week. Uzobuzwa-ke ukuthi hawu ngemukelekile, kanti uthi ngiphinde ngibuye nangesonto elizayo noma bengingedwa nginje. Bazalwane, ake sinakeni ukuthi iNkosi iyabuya. Futhi uma ibuya ngeke izithathe izici. Kukhulunyiwe kakhulu ePhasikeni ukuthi uNkulunkulu akasithandi isono, uyasizonda isono uNkulunkulu. Noma ngabe uhambe kahle kanjani, kodwa uma wenzile isono, wangasilungisa, wangasivuma, wangasidalula, kuyize leze, awulindile. Ufana nomuntu ongalindile. Ufana nomuntu nje obhubhile ongazange abalwe kanye nensali kaJehova. Ngakho-ke bazalwane, simele ukulinda. Ukulinda-ke, uma ngingakulinganisa nje, ngikufanise nokulinda into yokuhamba, like ulinda iteksi. Uma ulinda iteksi kufanele ube nemali esandleni ozokhokha ngayo. Kufanele kube nesikhwama sakho uma uhamba iy'nsuku ey'ningi esiney'mpahla zakho zokugqoka ozoshintsha ngazo. Kufanele ukuthi ube nokwazi ukuthi uyaphi. Le teksi nje obuhamba ngayo izokwehlisa. Kodwa uma uzolinda nje uthi hayi sengobona phambili uthi ngiyaphi, kuzokwenza lokhu ukuthi ungabi nemali eyanele yala phambili okhuluma ngayo.
kuzokwenza lokhu ukuthi ungabi ney'mpahla ezanele ukuthi uzokwazi ukushintsha ube clean nawe njengabantu abakuleyo ndawo. So kuyabiza-ke bazalwane ukuthi besafakaza abantwana bakaNkulunkulu, besakhuluma abaprofethi esinabo kulesi sikhathi, lisashunyayelwa izwi. Sizibuke thina kunokubuka abanye abantu. Sizilungise thina kunokulungisa abanye abantu. Yebo, izwi liyasho lithi thwalisanani imithwalo yenu. Singathwalisana bazalwane ngokwenza ngcono thina uqobo, sibe welcoming, umzalwane akwazi ukuku-approach-a akutshele ngicela ungikhulekisa, sikhuleke manje. Manje-ke bazalwane, kuningi iNkosi esixwayisa ngakho, kodwa futhi ekuningeni kokuxwayiswa kwethu, iy'ndlebe zethu ziyaqhubeka ziyavaleka. Ukwenza kwethu siyaqhubeka siyadideka, uxolo. Siyadideka kakhulu bazalwane. Uthola ukuthi sesinaka iminako yezwe. Asisamlaleli uNkulunkulu. Inhliziyo yami ike yaba buhlungu ngizwe omunye umzalwane ethi hayi ngijaha imali. My goodness. Yake yaficwa kodwa imali. Ungajaha imali uyeke ukujaha uNkulunkulu ongakuthatha within a second. Akubize nje kungapheli ngisho umzuzu kuthiwa usethule. Imali ikhona izindodla. Isale kwabelwane ngayo abasiphilayo. Bangayisebenzisi nangendlela wena obuzoyisebenzisa ngayo. Bazalwane, ake siqapheleni. Ake siqapheleni. Lithi leli zwi asilinde, asiphaphameni ngokufaneleyo. Asho njalo ama-Corinthians, verse 34, uthi phaphamani ngokufaneleyo. Bese kuthi kuMatthew 24, verse 42, athi ngakho lindani, ikhona kade ngithi ngempela. Ngakho lindani ngokuba nazi ukuthi iNkosi yenu iyakufika ngaluphi usuku. Bazalwane, singakwenza konke, kodwa kukhona lo muntu owavela kuNkulunkulu. Inyama yethu yadalwa, kodwa umphefumulo wethu ungokaNkulunkulu. Awunasici, awunasono. Besinye ulinde na umphefumulo wethu ukuthi uhlale uyileso simo, ukuze makufika isikhathi uphindele kuNkulunkulu unjalo. Ngokunjalo nedokodo uNkulunkulu awubeke kulo, lidalwe uyena. Bazalwane, siyaxwayiswa, siyalulekwa, uyazi ukuthi akukho okungenziwa kuthina. Besingayenza yazi lento. Mina ngike ngiy'tshele nje ukuthi Nkosi, uyazi ukuthi ungangisiza wena ngoba uwena ukwazi oyazi indlela. Uwena Nkosi onokungisiza, uwena uyazi indlela. Ngibheke uNkulunkulu ethembekile ngey'khathi zonke. Ngibheke nje ukuthi ngempela ungumhlobo wethu uJesu Kristu, futhi akakhethi ibala, akanantshabiso, akanankohliso, ngoba nami wangithanda ngingilutho. Bazalwane, ake siphikelele, ake siphikeleleni ekwenzeni okuhle. Siphikelele ekuhlaleni entandweni kaNkulunkulu. Sizame, uNkulunkulu uyayi-honorisha imizamo yethu. Ngoba ukuba akayi-honorishi ngabe asikwazi nokulibiza igama lakhe. uNkulunkulu uyayihlonipha imizamo yethu, uyayithanda futhi ukuze asilekelele. Ngisho emhlabeni ingane ezamayo esikoleni kulula ukuyilekelela kunengane evele ingazami. Nathi ngokunjalo uNkulunkulu uma sizama, sikhombisa ukuzama, nalabo onzima khona sitabalase, uNkulunkulu yena uyafika bese uyasithwala. Usho njalo athi uma zidinwa izimvana ngiyazithwala mina uqobo. Bazalwane, ake simnake uNkulunkulu, ukukhuluma kwakhe ngey'khathi zonke. Ngiyafisa ukuqhubeka kodwa ngenxa yesikhathi esizinqumela sona.
uJesu Kristu uyinkosi. Sikhuleke. Siyabonga Baba wethu ongcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Sibonga ukuxwayiswa nokukhunjuzwa Baba wethu ongcwele ukuba silinde, asibambelele ekulindeni ngoba ngeke size silwazi usuku. Nkosi sisize sothi sisabheke eceleni, ufike kube ukusala kwethu silibele iminako yezwe. Qondisa-ke Nkosi amehlo ethu kuwe, uqondise ney'nyathelo zethu njengokuthembisa kwakho ezwini lakho. Nkosi njengezendlu zelekazi, sihole ngokweqiniso, sihole ngezwi lakho. Usithande, usithwale njengoba usithanda kuqala. Siyabonga Baba wethu ongcwele, udumo lukufanele. Ngiyazibonga zingezakho, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga-ke bazalwane, inkosi inibusise, inkosi inisikelele. uJesu Kristu uyinkosi.